أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela uYeshua indlela adalwa ngayo indlela efanayo nendlela uAllah adala ngayo Adam. Bayafana into eyi-one. Kuhluke indlela abadalwa ngazo. uJesu wadalwa ngani? Ngomoya. uAdam wadalwa ngani? Ngobumba. Kodwa bonke uAllah uthini? خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Adam ngamdala ngenhlabathi, from there ngathi ba yilento engifuna ukuthi ube yiyo, waphenduka waba yilento engifuna ube yiyo. Same applies kuJesu naye, same thing. Lalela ke, uYeshua noma lo esenimbiza ngoJesu namhlanje wayengomunye wezithunywa zika Allah zikamdali eziseqophelweni eliphezulu. Wazalwa ngendlela engafani nendlela thina esizalwe ngayo, ngoba ubaba akazange abe khona ekuzalweni kwakhe, wazalwa ngomama kuphela. Wayengeyona indodana ezelwe uNkulunkulu noma umdali, noma wayengeyena omunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Yena wafundisa ngobunye bukaNkulunkulu, akazange afundise ngobuthathu bukaNkulunkulu. Futhi uYeshua wakukhuluma kwagcala umlomo ukuthi yena uyisithunywa sikaNkulunkulu, akayena uNkulunkulu. Akazange afele izono zabantu, ngisho nesoyedwa umuntu nomuntu, kodwa uyozifela yena, afele nezono zakhe, ehlulelwe ngokwemisebenzi yakhe. Akazange abethelwe esiphambanweni, akazange abulawe, akazange avuswe ekufeni, kodwa umdali wamsusa emhlabeni, wamphephisa ezitheni zakhe ezazifuna ukumbulala. Yinako ke thina masulumane esikholelwa kuko mayelana nalesi sithunywa sikamdali esiseqophelweni eliphezulu kangaka. Konke ke okunye lokhu abantu abakushoyo ngaye kungamampunge. Uma bekhuluma ngoYeshua kungamampunge, kodwa uma bekhuluma ngoJesu lo abazenzele bona, asazi ke lapho ukuthi kukumeke kanjani. Kodwa sikutholayo ukuthi lo Jesu abakhuluma ngaye wazalwa eBhayibhelini, wakhulela eBhayibhelini, wenza imilingo eBhayibhelini, wafela eBhayibhelini, wavukela eBhayibhelini, wanyukela ezulwini eBhayibhelini. Yonke into yakhe iphelele eBhayibhelini. Ayikho into kaJesu eyenzeka in real life, ngoba uJesu uyafana noPopeye. Yamkhumbula uPopeye Spinach, uPiggly noFrederick, lawo maPopeye layo. uSpongeBob. uJesu ke yinto ethi ayifane naleyo ke, ngoba into engazange ibe khona in real life. Ngiyabonga.